Sibuyile. Let's go. Hello? Hi, how are you? I'm good, thank you. I'm good, thanks. You're speaking to Lee from CMTV. I'm doing a show here where we test relationships. So, Mundu Akula, we want to ask you a few questions to test if you're loyal. Okay. Is your partner light skin or dark skin? Light skin? Okay, yellow bone. Okay. Yes. And how long have you been dating? For 4 years. Okay. When last did you see your partner? Yesterday night. Are you married? No, I'm not. Do you have kids? I beg you? Do you have kids? I've got one child. Okay. Umuntu wakho uyibona igama lakhe? Mhlakanipho. Hayi, Ntombi, Hello? ukhuluma no Nhlaka. Mawuthi ukhuluma noNhlaka, uba uNhlakanipho usho mina. Hayi wena, Mana, ungayelana mina ngihleli naye la e-restaurant. Angisiyabona Ntombi ngibona izikhonto zenzayo dala ngikusola yakho ngizela kushuka. Muhlele restaurant manje. Ntombi dala ngikusola Ntombi. Okay, ingane le othe ikhulele yami noma iyanhlaka yaba. Angise ngikubuzile la ngamanamba la uthi le nto Nhlaka lo noHathi akona amanamba ami lawa, mali igama lafana nelami. Ungenza isilimo samanamba wakho, umuntu okudala. Baby, baby. Ukhele nomuntu wakho malibiza ngobaby. Ngibiza ngobaby. Ukhwela ingane yami lapho. Ukhele ingane yami nomunye uNhlaka, nami ngiNhlaka ngenza isilimo. Wentombi. Ingane ya So, uNhlaka ngisho Nhlaka futhi naye. in 4 years lo ya. Uno 4 years uNhlaka mina ngino 2 years nawe ukhuluma ngani? I-ex. Uhlele naye. Umosha ukuthi athi Awusho ngimuthi wena manje uapply indaba yasevasisi for next year. Ukephi kanti? Okay, ngikhuluma nawe ke. Ukephi manje? Angikwazi ukuphuma la ngikhona. Ngifuna ukwazi la khona wenzani njengamanje wena. Unobani? restaurant or something where she's serving lunch. Nginisime mntana bafu. Angina phone manje ngenxa yakho. Ngicela ifone yami lepheze. Yazi lengane mina ngazi njani. Ngicela buya. Ingane yakho. Ingane yami lo muntu nje lo ungitshela ukukhulele umuntu lo. 3 months back. Yakho na ukutshelile. Ngicela ukubuza ingane lekho le yami. Ngiyakubuza ingane yami noma yabhudelo wase restaurant. Njenganje usema-restaurant. Uthathe imali ogibela kimi izolo kusuku la uthi ufuna uapply emabhasisi. Usema-restaurant udlawunela imali yokufunda. Ngisawubhebi namanje ngisayile ubhebi kuwe wena. Sayile ubhebi kuwe sengicrush. Ngilalele ngiyicrush kuwe manje wena. Sengiyabona uyangiyuza wena vele beyakuthembi. Ngakho ngize la bengifuna ukutesta wena. Yes sis. Ushilo noma wasengane ukukhwela kwena ingane yami wena ngilalele. Ngizokukhuluma ngilalele. Uma ushilo wathi wena ustoti wena akuthembi. Mina uma bengamambeli ngoba ngiyakuthanda nginisilimo. Thatha ifoni yami, thatha imali zami, ema-restaurant mina ngihlele kasi wena restaurant wena. Mina nginalutho mina. Uyaxolisa. Elengane bafika nginyuza. Uyanginyuza lo muntu lona. Ngiyacela masubuye e-restaurant. Ubuye udlulekise ushintsho lami kumama ngifuna ukubona mina ngoba ngifuna ukuboshela wena lo muntu lo ngonyaka ophelile bafuna ukungophisile nyaka ophelile kwemanje ngikhona ukusebenza ngilitho phenxa yakhe ngamshaya ngithi uyafeba namanje kukhwento zakhe lezi ngimenzela yonke into lo muntu So bakhe bakubopha. baba ngophenxa yakhe lo muntu lo ngaboshwa imanje ngicela ithuba zaba ngikhona ukuthola umsebenzi angikhona ukufaka CV ubhizi ngigay mina uyamududela kanjani usingigay manje yimina ogay wabo usingigay manje ukhwela ingane yami ukhwela ingane egay wena ukhwela ingane egay intombi kayise uyadelela yezwa ufuze uyise intombi kayise ngiyakubonga mama uqinisile ngawo uthi mama uyathakatha wena umthakaso omkhulu yezwa mama uqinisile ngawo ngicela uvale phone bafuna mina ngiyabonga hlala nawe lapha e-restaurant yezwa ulesi phone yami swayini mobise ukuyimanje ufunda ngayo ngoba utholakala indawo ngithwa lenganisa kanti nje She doesn't appreciate. kanti nje ngiyakubonga usifebe kahle
Angeke ngihambe ngobuyisa ifoni yami uyezwa. Imabhiseli lo khuluma ngayo iyabiza ngayithenga nge-1000. Ngiyayifuna. Ngafoni mina manje buyisa ifoni yami. Kanje wena. Buka umntana ngidela safuna ulayela Ngidela. Umntana ngidela lo. Uphila kanjani mfethu? Yo. Uzodinga i-counseling mfethu. Lo muntu uthi kimi ukhwela ingane yami. Ungifake emajele. Uthi imali yami uthi uapply for university. Uthi ngikise ema-restaurant nabafana. And le number ngiyibonile efonini yakhe ngambuza ngathi le number le akaze ngibe number nje akunafoni mina. Unhlaka uba athi number yami. Ngimtshela akwazi number yami ngenayo ifoni baby. Number yakho yakudala ini nganganaka. Namhlanje wamfonela uhlelo unhlaka e-restaurant. And mama yami yangitshelile ngayo lo mntana lo akamkhulela akuyena umntanami. Mara Mina bengambelieve ngoba phela uthando bafu. Mana sekunje hayi angazi kuthiwani. Angazi kuthiwani ngempela. And no mama naye wazi ukuthi phela mina manje ngilethela indlalifa. Sazi ukuthi ngili expecting ingane ngizona umntana na ifamily yoke happy. Indlalifa yini? Indlalifa ke kusuke i-first born emazulwini. Oh, okay. Yeah, i-first born ingane yomfana yokuqala indlalifa. Manje lo ungibukise ngumphakathi wonke. Ungibukise ngabantu. Can I organize you counseling, man? Bafo kuzomela ngibhadale. It's free. It's free ngoba angengikwazi ngempela manje ukukhopha. And nohlethizo wakhe la ekhasi. Ngoba last year ngiboshwe ngenxa yakhe umntwana lo. Ngisaba nokubela ejele futhi ngikusaba ukubela ejele. Angeke ngikhona. Ngoba mangimona manje obase ngizodina ngimshaye bafo. Vomshayile because of cheat. Same thing. Now unesandla yazi. Ngamfica nomfana endlini yami. Kweyami indlu ekhaya. Umfana wabaleka ngagqwanga ukuthi umntwana yasala endlini. Uthi abaleka angagcokanga. Waphuma umphakathi wonke. Lengane imbukisile ngabantu bafuna ukhathele ngiyabonga. Ngeke ngisayifuni. Ngisayifuni ngeke. Yeah. I think it's safe bas ngayivala apha mina lewe yabo. Like lo mntana lo mkhulela umnqwazi. And ivoice yami ingalendlela because ne fever yabona sela ne med lemon at the same time but in more thulela umnqwazi. Akunondini batsho. Like ubhaqwa kwi-flat kamjita nomnye umuntu but still at the same time umeke amxolele phina ajole naye again it's like but blame because uthi umjita luthando you understand nomama yakhe bemonisha wara but still umjita waya ngapha kwamazi kwamama yakhe because sometimes ama holiday ayaziva as way thina sibe ngathi ya holiday kamfuni namntana you understand. So andiyazi I don't know man ngase ndive yenu take opinion on ithini yabo bani cinga ntoni ngale situation just comment sibe ngumoya oyi-one understand so I can keep giving you guys these things. Salute one time.